Angena engenile amazwi enduduzo ngokudlula emhlabeni kwayengungqongqoshe wezezimali, uPravin Gordhan. uPravin Gordhan udlule emhlabeni ezintatha zangoLwesihlanu, Septhemba 13, engungiwe umndeni wakhe, abangani bakhe abakhulu kanye namaqabane akhe ayelwa nabo belwela inkululeko, kusho okhulumela umndeni u-Adrian Lakey. Ngemuva kokuthatha umhlalaphansi, uGordhan walwa impi emfishane futhi enesibindi nomdlavuza, kusho uLakey. Amazwi akhe okugcina abethi, "Angizisoli, angizisoli," ulidlalile igalelo lakhe. Ushiye emhlabeni umkakhe uVanitha namadodakazi akhe u-Anisha noPriyesha. Kusukela eneminyaka engu-22 ubudala, uPravin Gordhan wayephila impilo yokusebenzela iNingizimu Afrika. Esemusha ekuqaleni kweminyaka yango-70s, waba isishoshovu esilwa nobandlululo. Waqala njengomholi weNatal Indian Congress. Njengosokhemisi oqeqeshiwe, waxoshwa yiziphathimandla zezempilo zombuso ngenxa yokumelana nobandlululo. Kanye nabanye, wasiza ekwakheni inethiwekhi kwezinhlangano zomphakathi ezazizogcina sezingene ku-United Democratic Front. Nakuba aziwa kakhulu njengomkhokhi wentela ophumelele kakhulu eNingizimu Afrika, futhi njengomqwashisi nge-state capture, lapho yena nomndeni wakhe bahlaselwa khona ngokungenalo uzwelo, uGordhan wayenozalo olucebe kakhulu. Ukuqina kwakhe kwabonakala ngesikhathi ebika ngomndeni wakwaGupta, okwakungabadwebi bezakhiwo nowayengumengameli wezwe uJacob Zuma we-state capture akubika kusenesikhathi. Njengesishoshovu esincane, waboshwa kaningi, kodwa wayephuma abuyele ensimini yokulwela inkululeko. Ubengomunye wobaba abazalwa kulolu hlelo olusha, futhi wasebenza njengosihlalo wezingxoxo zamaqembu amaningi. I-Convention for a Democratic South Africa wabe eseba yilungu lephalamende le-ANC ngo-1994. Umbuso omusha, owashiwa uhulumeni wobandlululo ungenamali, kwakudingeka uqinise ngokushesha ukuqongelela izimali, futhi ulungise umnyango wezentela ezweni. Njengoba kwakubizwa kanjalo i-SA Revenue Services ngaleso sikhathi, osekubizwa nge-SARS manje. Waba yiphini likakhomishana ngo-1998 futhi wathatha indima kakhomishana ngo-1999. Ngokungangabazeki, kwakuyindima yobuholi abeyithanda kakhulu. Njengokhomishana wakwa-SARS, uGordhan ucije izici eziningi zobuholi azozisebenzisa empilweni yakhe yepolitiki yesikhathi esizayo. Uguqule i-SARS ngokukhuphula inhloso yabasebenzi bayo kusukela ekuqoqeni izintela kuya ekwakheni izwe. Wahamba emahhovisi waguqula indlela yokusebenza ngamaphepha wafaka imishini yobuchwepheshe besimanje wokuqoqa intela okuyiwo nanamuhla. Lesikhungo besihlonishwa kangangokuthi uGordhan waba yinhloko ye-World Customs Union iminyaka eyisithupha kusukela ngo-2000. uGordhan nethimba lakhe bahlanganisa amaqoqo, okwakuvulela isikhathi esihle kwezezimali zaseNingizimu Afrika ngesikhathi uTrevor Manuel engungqongqoshe wezezimali. Ndawonye, banikela amandla isabelomali sokuqala saseNingizimu Afrika. Ngesikhathi uManuel ehamba, uGordhan wathatha izintambo zokuba ungqongqoshe wezimali, ngokushesha wazinza emnyangweni wezezimali kazwelonke, njengezandla eziphephile waze wajutshwa esikhundleni sekhabhinethi esihlukile nguZuma, ongasitholanga isivumelwano senuzi ayesihalela kuGordhan. Ithimba lakhe laphikisana nalokhu kulawula ukuze kungenzeki. Kuthe uma uZuma eshaya umnqimphotho exosha uGordhan njengongqongqoshe wezezimali, kanjalo nesekela lakhe umcebisi Jonas, kuqhamuke izinto eziningi kwizakhamizi. uZuma uqoke uNhlanhla Nene njengongqongqoshe wezezimali, kodwa naye washeshe wamxosha, ukuze avule isikhala sikangqongqoshe we-Weekend Special, uDesmond Royen, ngo-2017. Leyo kwaba yinhlekelele ebangele umnotho washona. I-ANC yangenelela yathinta uGordhan ukuthi abuye futhi wabuyela. Wazinzisa umnotho ngesikhathi esinzima kakhulu. Ngesikhathi uCyril Ramaphosa eqokwa njengomengameli, waphinde waqoka uGordhan njengongqongqoshe wezamabhizinisi kahulumeni. Kulesi sikhundla sokugcina, uGordhan walwela ukusimamisa u-Eskom no-Transnet, izinhlangano ezimbili ezafadabala ngesikhathi sikaZuma. Ugcine esesula kwezepolitiki ngemuva kokhetho lukazwelonke lango-2024, akazange amemezele kahle ngakho konke abekwenzile. Isenzo sikaGordhan sokugcina esibalulekile sokusebenzela izwe lakhe kwaba ukuvela kwakhe ngaphambi kwekhomishana yophenyo mayelana ne-state capture ngo-2018. Wabeka inani lokuqala elisemthethweni lezindleko zokugwamandwa kombuso eNingizimu Afrika ku-R500 billion,
wabe esebeka uZuma phambili naphakade nendawo kwiphrojekthi ye-state capture. Udalule imininingwane emangazayo yokuthi iphini likanobhala jikelele we-ANC ongasekho uJezzy Darut lamshayela kanjani ucingo njengoba kwase kucaca ukuthi kunomonakalo ngokuqokwa kukaVan Rooyen. Wathi uzofonelwa uZuma futhi akumele anqabe ukuphinde abe ngungqongqoshe wezezimali. UGordhan ubhekene nengwadla yomlilo. Oklebe baphenye ngesikhathi esebenza kwa-SARS bamthumelela imibuzo engu-27 ukuba ayiphendule. Kwakuwuhambo olunzima ngoba uphenyo lwe-state capture lwaluzoba ingxenye yendaba yokuthi iphrojekthi yokugwamandwa kwamandla ombuso ingene kanjani kuwo wonke amazinga ombuso. UGordhan wanikela ngempilo yakhe ezweni lakhe, futhi wayeyindoda yomndeni enothando emadodakazini akhe amabili nonkosikazi wakhe uVanetta. Wayethandwa kakhulu umndeni wakhe, kodwa futhi nayizinsizwa eziningi azisiza ukuba zimqondise ekuphileni okucebile kwezombusazwe nezomsebenzi. Ushiye emhlabeni umkakhe uVanetta namadodakazi akhe amabili, u-Anusha noPrema.